emzibeni kwakho uJesu akashongo ukuthi ngiyagive up. Ngenye imini uyothandaza ingane zakho zihlaselwe. Uthi yamcinga umfundisi ngene ihlaselwe. Akuyona into yokubashintsha umnyango ungene komunye. Uka lo mama. Bafika abafundi lo mama bathi ulokumbizelana uJesu ngoba uyakuziba nje. Uyazi ukuba yimi ngaba sengiyekile lento yakho. Ingane iyagula wena ubhizi. Ubizana nomuntu okuzwayo kodwa okuzibaza. Angazi ngikhuluma nobani ingane zakho ziyahlupha zonke izinto uyakuzwa kodwa ukuzibile. Lo mama yaqhubeka ingane uyamuzwa kodwa umzibile. Waphokophela ngoba umthandazo udinga abantu abaqiniselayo njalo njalo. Ngoba umthandazo ngoba uwenza always. Ngiphinde legama always. Akube yi lifestyle yakho umthandazo. Amasumana athandaza njalo njalo.